Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha? Uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex? Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela babo isizwe bawujabulele sibonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sihlwane ngephasika sabuyelana futhi ngephasika kuzothi lapho ke abangasibonanga nesikhathi kube intando yomdalo wezulu nomhlaba namathongo kade sebadinga. Namhlanje sinomelaphi wendabuko esimbiza ukuthi ubaba Umbuyazi ngokusithakazelo sakhe ngosibongo sakhe imbongolo emabalabala athiwa idube. Imbongolo emabalabala. Baba awubingelele mkhulu. Hayi siyabingelela sonke nathi siyabonga ukuthi siphinde sibuye siphila sibonge noNkulunkulu esigcinile nabo bonke abaphila emhlaba siyabonga uNkulunkulu mesewagcinile. Umkhulu namhlanje ke sivuke nesikhuluma ngama-point ambalwa angamaningi kakhulu. Yebo into esoke siyithinte namhlanje umuthi wokubuyisa izinto. Bakhona into ekulahlekele noma ngabe umuntu ongafuni ukubuya osegolozile lapha emjondolo nasehostel. Awusichazele kehle. Dokotela, kunabantu abakhala ngokuthi abanye balahlekelwa abantu basemakhaya bakubo, abanye balahlekelwe ngisho abazali abazali babo ukuthi uzalo ubani akazi nanokuthi kuphi kubo kama wakhe nomunye uthi akakwazi ubaba wakhe. Sifuna labo bantu abanjalo ukuze sikwazi sibasize Dokotela, ngoba baningi abantu omunye uthi idlozi la kubo lathwetshulwa akakwazi nanokuthi abone amaphupho ebusuku akabone maphupho. Sidinga abantu abanjalo ukuthi sibasize Dokotela, bangasondela Dokotela umuntu sikwazi ukumsiza. Uthi umuntu akavule inhlanhla ngenhloli yemali. Yes Dokotela, kunobaba la owakwafika ngangimenzele kudala wathi Babu Dube ngicela uphinde uyibuyise lento yenhloli yemali ngoba ngiyabona ukuthi izinto zami solokho ngenzwa wena akukho engikushwebayo empilweni, konke kuyenzeka, imali ayiphele esandleni mina, zonke into zami zivulekile, so ingakho sengithi mina thola inhloli yemali. Umuntu uyakwazi ukumposela uyenza kanjani? Ayingeke Dokotela, lokho kusithi inhloli yemali ngesikwazi umposa umuntu ufuna lafike simakhe Dokotela. Okay, kunalento ethi bamba imali engakupheleli. Awuyichaza kehle. Ke senzele umuntu umuthi Dokotela azoke akhiwe lo wona ukuze noma ukuthi imali bikade iphunyuka esandleni sizokwakhela thina into ezohlala kuwena ukuthi noma ngathiwa imali esebank noma kuthiwa imali mhlambe ukuthi uyayidlala imali ko casino, abanye badlala amalotho yathi umuntu ngiyashweba, sifuna into yakho mase usekweyakho kube yakho, noma abe uthi umuntu othi unkosikazi ngaba naye ngahlukana nasashada waphindwa wahamba, funa lento enjalo thina yonke into enhlanhla kusifuna uyibambe ingaphunyuki kuwena hlezi ikhona. Umkhuluma ngento yemali ehlala ezibeni. Dokotela ngifuna umuntu onesibindi ke la Dokotela. Sifuna umuntu onesibindi kakhulu Dokotela mabe somakhela into yemali esesibeni ngoba sikwenza ngo12 o'clock lento Dokotela. Kunezinto zakhona emlingo yakhona ezovuka lapha. Sifuna umuntu owaziyo ngempela ufunani, umuntu oserious ukuthi cha yena ufuna ukuthi imali manje abe nayo, ufuna ukuthi umuzwa kuba wakhe, umuntu ofuna ukuthi yena uphile, ofuna ukuphila kamnandi, akezeke lo muntu sambe siyomenza ebusuku. Uma umakhala lento iyafana nomlekelelo umnyakaziso wemali. Yebo Dokotela, ithi but umlekeleli Dokotela uyinto ephansi ngoba uyisiwasho esikwazi ukusiza umuntu osuke engasebenzi, umuntu osazama amatoho. Umlekeleli unjalo kona ngoba sisiza umuntu into esikwazi nani siposele, but le yasezibeni angeke sikwazi ukusiposela ngoba sifuna ukuthi sikwakhe thina. Ake siqale sikhuluma ngomlekeleli wemali. Ubani odingayo ubona kanjani ukuthi umuntu lento sengiyayidinga lento esho uDube? Dokotela, umlekeleli Dokotela akhethile. Akhethile umlekeleli ukuthi udinga umuntu onjani ngoba even noma kuthiwa umuntu osafunda othi ngiyafunda esikoleni ngisekoleni kodwa manje ngifuna into ezokwathi ingiboost empilweni kumina, kunezinto zami esengasakwazi ukuthi ngiyithole kahle ngendlela. Umlekeleli ungena lapho kuyakusiza kakhulu umlekeleli ukwazi ukuthi usteam ugeze ucele nje nedlozi lakhe ukuthi alikulekelele likupha amandla likuvula umqondo, ngoba umunye umuntu uthi noma esenazo izinto uthola ukuthi manje kodwa ufana nomuntu olahlekile esidalweni sakhe, yonke into yakhe uzenzela yena akanasisekelo. Ingakho sithi umuntu akahlala abantu bebe nawo umlekeleli ngoba uzobasiza ezintweni zabo. 079303766 le number ekabani? Hayi inamba le yaDube le 0793037636 ikhala kumina ephaketheni ayikhala eceleni. Abantu aba WhatsApp hayi bangakuthola kanjani idatha? Bathola kuyona futhi le number bangene kuyona number 079 bese becheck WhatsApp wabo bazongithola futhi na WhatsApp Dokotela.
Okay ake. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ubonga Babu Dokotela Babu Isizwe ojabulele behleli nobaba umelaphi wendabuko uNhlanhla Dube usendaweni eseDurban North ekuthiwa iSentuzuma. Siyabonga. Siyabonga Dr. Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.